ngicabange kakhulu ngijule ngalendlela le baba. Lo ngithi ngizoyiphesha nje kancane kancane. Angayicanga ukuthi mina angiyeke. Ngiyabona. Because manje ulokhuzana ngavela ngathatha le mali le yakhe uChabi le ngangibolekile. Ngahamba malini? 150. Bakutshele kahle bafe. 150 bafe lapho. Ngalobola udadewabo lo. Wawuvela ufuna ukulobola udade wabo noma washintsha umqondo mhlambe ngenxa yezathu thizini. Bafu. Lo naye khona ngangithi ngizomthatha na indlela akayiyona bafa ngoba manje uyanyakaza la muntu kodwa manje bafu ngeke umthembe lo muntu lo. Unokushaya amalegini eveze sona lesinqa lesi ephumethe ejimini sihlalela elegini eswini ivele yonke inkomo bafu ivele yonke bathina abafana le shuthi lento la ujwayele ukuyenza yabo shuthi angimina ngedwe ngilingekile la shuthi nakwabanye wenza kanje bafu yabo shuthi mangilobola yena iningi inkinga engisazoba nayo yebo leyo nto le ndlela umthole ngayo basengamthatha ngayo bafu bohlulwa yini ngoba phela over for ukuthi kutholakala i-DNA test. Ongcono mhlambe singaya kuyona i-DNA test ngoba manje bafa ingeke akuyona ingane ijazi bafu nijazi la ubelana nawe nje lo muntu lona mfethu ngedwana yabo manje asazi ukuthi wedwa akusasho lutho lokho kodwa nawe ungathi ngenzeka uthola ukuthi mhlambe unyawo mhlambe olakho mhlambe ke ikhande lomunye umfethu yabona ke manje uyibuka ukuthi uthi bengikhokhela unyawo ke shothi mina ke kuphela ke ngoba kushuthi phela unyawo lwami ile ngikhokhela unyawo nabafethi bobona ke emakhanda aba naseyingalweni zabo ke ayi mina kuyona yami liyabafa ayi ngiyakuzwa mina mfethu kodwa ke ngizocela ukuthi mfethu ngoba sesikhulumile ngendlela yethu nathi noma ngendlela thina sicabanga ngayo ngicabanga ukuthi nazo lezi zinto kazi kamhlongo bavele nakho zikhona la eduze seduze nakubo asilande zizoyikhulumela zona sizwe uPaula kwazo ukuthi mana bafu hayi bafu ngeke bafu zikhona nazo bafu la zikhona nazo bafu cha phela bafethu bakhona bazohamba boyilanda njengamanje iqhamuka hayi bafayo asikho isidingo sazo haya singayeka bafa asingayibizi zona siyekeleni ngoba phela mkhulu umsindo ozokwenzeka la uyabona nje usidudla nalo nomsindo usidudla ngalendlela nje uyabona nje uzothi iqhamuke bengifuna obenganyama uye lo into ayivezile la uveza ukuthi wena njengoba wamfenza ngoba namanje lo akathemba ukuthi lento wayenza kuye akakuthemba ukuthi nakwabanye uyayenza baba sorry bhuti abantu ngakufenza mina hayi mfethu ngize ngifenza kwaqalephi yabona ngishilazi nengikhulume nalomuntu lo mboye kokuqala kodwa mphendule mfethu umephendule ngize ngishila ngathi ukumakho le kude nami ngeke ngizokuzwela kude ngisondele wangifenza abafu ngaze ngabona ukuthi yabona ayikho lento le wangifenza aze ngabona ukuthi ayikho lento bafu ngimshaya mina ngenza lokho kwena Mana uyaphi wakwenze njani siyakhuluma lana musukusondela wena usondela niyo indoda yami indoda yami indoda yeke wayifenza kwanele umuntu usathana wena ngifuna umkhomba usathana ngifuna umbona yini usathana ngizomkhombisa usathana ngifuna umbona usathana wena ngifuna umbona usathana uyangizwa ukuthi ngithini kwena ngifuna umbona usathana usathana ufika shuthi phela uthi mina shuthi ubiza mina ngithethula wena wena ubiza mina ngosathana manini bafuna usathana phela yini manje ngishilathi mbambe nami usukubaleka nawe ndoda mfethu usabuka esifazane mfethu hayi manje yabona manje ngizolokho nginola adingisana nendlela nginendlela manje uzolokho engibambe ngitapu nabona qasha uyinkinobho yabona nje mbambe nje umpresse kanje ngeke kwenze lutho uyambona umuntu ungakanani umuntu uyambona nawe ungakanani umuntu yabona nje manini ayikho into eseyixoxa la uyambona usidudu samele ngikhululeke mele ngigqokeke manje ke ngikhaveke manje ngingakhululeki ngenxa yakhe akambohla la kubo naye mawuthi sedafuna ukuvashela ayivashele kubo kwayo okay ke yabona into bengisho mama wait manini mosana uxabana
Okay, usuligqokile ke ithawula lakho waliqathaza. Angiliqathazanga bakithi ithawula. Kwenzakalani kona wonke umuntu. Kwenzakalani kanti ngendlela nize niqala ukulala ngoba naqala ukulala kuyavela ukuthi naqala ukulala esathandana. Wakwenza kanjani lokho? Wafika ubhuti lo ezombheka ekhaya. Kwasho ukuthi wena wabotha kuyona type yakhe. No. Lo wayengekho. Athi wayeseThekwini mangaphosisi. Mayifika ufika vede ngizogeza ngibhincile ithawula. Ngimtshela ngithi akekho amando usaphumile. Wahlala phansi, uhlala phansi kanjani into umuntu akekho. Ngiyangibona ngibhincile ithawula ngizogeza. Shuthi naye vede wayeyifuna lento ayithola. Nawe wamnika. Ngamnika ke. Wayeyifuna vele. Kodwa at the same time wayeyifuna nje, wayeyifuna. Kumele ngenze njani waphela wayeyifuna. Wonakele lo muntu lo. Wonakele, ubolile phu. Anigcinanga ngokuhlala phansi. Wathi angene ukhona ekamerweni yazi. Akashonga ukuthi useThekwini. Wathi angene khona. Hayibo! Duku. Uyahamba ekamerweni yazi. Uwesethawula. Ndisekamereni. Ngangithathe dining lapha. Uya ekamereni. Waliqathaza ithawula. Nawe mfethu wazi ukuthi amantombazana ndawonye wakhetha ukumlandela ekamereni esimayiqathaza ithawula. Lutho nje nawe ukuthi uvukelwe nje. Kanjani kahle ukuthi usiswami wavukelwa wena. Angivukelwanga ngaleso sikhathi. Ngamqoshela ithawula. Ngamnika. Madodeni ke lawa Amanda ke. Wavele wangiqabula. Angazi noma wayebonga noma wenzani kodwa manje wavele wangiqabula. Ekuqabula ukuthi ubonga ukuthi umuntu ithawula. Ubonga ngiyabona lesathuma ngisazi simanga sinjeyana nami ngasho ukuthi sisi wakho angazi unomusa noma unani yabona nje ngathuka. Shuthi saphana mina nawe umusa. Shuthi sa exchange. Kuthiwa ngesilungu phana kabili nayingane manje bafoma ingiqabula kanjalo. Sesisha exchange of ungibamba umuzwa. Sanibingelela ke babukeli bakwaJabulile Jule TV. Unibingelela impela ke kusewuyena umuzo kwamthabela. Le umfana wasemtuba enkomo ngayixosha inkomo zinyu phorish pheshinyalazi ophoneni isigodi ngaphansi kwentaba umachwechana. Sesikhona ngempela ke sithimba la kwaJabulile Jule. Imina ke isamba esingadalulwa. Angifune kuyibonga kakhulu namhlanje ngifuna ngimosha isikhathi. But ke namhlanje sikhona ngempela ke la endaweni yaseNtuzuma. La sivakashele khona intokazi ezimbili okuvela ukuthi abantwana bandawonye kodwa kukhona ungaboni ngasulinyeke emva kuba bake baxabana bebanga indoda. Namhlanje ke sizokwazi ukuthi siyithole leyo ndoda. Okay, ngiyazi ukuthi khona oqala ungena epageini la kwaJabulile Jule noma ke kwi-channel yethu yakwaJabulile Jule TV. Siyazi ukuthi sine channel iJabulile Jule TV ku-YouTube na TikTok na Facebook uJabulile Jule TV musesha lapho uyakhona manje usilandela. Okay, angi-update ke wena oqala ukuthi kahle udaba la namhlanje lumi kanjani. Udaba la namhlanje lihamba kanje. Lamantombazane awandawonye mabili babuyedwa umama uyedwa. Kodwa kuvela ukuthi insizwa yathandana nosisi omdala lo okwakuyena wayenomzimba. Yabo. Mithandana naye yathandana nosisi omncane ngomzimba. Yabo. So mithandana nosisi omncane ngomzimba bahlukana. Mabehlukana kanti insizwa ibisiyazi usisi udade wabo ngathini ngathi uSibari. Wabona uSibari kanti kuSibari bazovela egcine sebevakashelana wagcina kuba khona ingane. Kodwa usisi omdala okuyena lo omncane ngomzimba kana ngathi kuvela ngazuthi ulwazi akanalo. Yabo ukuthi lengane le kasisi wakhe ingane endoda yakhe. Kodwa namhlanje ke siyiphethe ke leyo ndoda izokwazi ukuthi namhlanje isithathe isibeke ukuthi kahle yenze lokho eyathathisa usisi lo iloni ukuze ikwazi ukuthi athathe iloni kasisi wakhe ayolobola udade wabo. Uzosithatha isibeke ngoba thina asazi silahlekile. Siyadideka ukuthi ikhona kuphi ngempela okuyiqiniso. Angifune ukukhuluma kakhulu, angifune ugeqa amagula ngoba ukhona ozosigeqela amagula. Mfowethu ngiyacela bafowethu nisilandele yena umfowethu lo akwazi ukuthi asondele ngaphambili sixoxe naye sithatha sibeke. Yabo. So uyena kumfowethu ozokwazi ukuthi asithatha sibeke ukuthi kwenzakalani. Nansi impisi esendeni kwaMhlongo, nansi impisi esendeni koBhebhe. Sondela mfowethu. Hamba kahle.
Ngiyaphila mfethu, uyaphila kodwa? siyaphila bhuti sesingeza nje. Hayi siyaphila nathi mfethu. Mfethu socela nje usithathe usibeke mfethu. Namhlanje sizothi sikhuluma nobani wakwaba? Ngikhuluma noSiphamandla kwamdlalo wasePhilani. Siphamandla Mdlaloza. Mfethu mina ke mhlawumbe ngiyazi uyaqala ukungibona igama lami ngumuzi Sibongo ngokwamthabela ngisebenzela iJabulu Jule TV. Ya bafana. Ngibone kancane kulezi zinto lezi zeyinkinga indaba khona inkinga ekhona nibafa. Mfethu akho nkinga ngabe ngidlala ngakho kodwa nje kunento encane ezizama ukuyithola noma kuneqiniso elincane ezizama ukulithola lapho. Why? Okay mfethu. Ake siqale la mfethu asiqale kanje. Uyawazi angithi amantombazana amabili ala kwaMhlongo la esikhona. Ya. Imaningi amantombazana la kaMhlongo. Ya maningi akwaMhlongo but ngizama ukusho la oqonywe khona. Ya. Ngiyeza bafu. Awuthiwa amantombazana engizama ukukhuluma ngawo khona eyisidudla bese kuzoba nale eyisilenda. Mhlambe wena kulezi ngane zakwaMhlongo ezimbili yipho othandana nayo? Mina bengithandana noSilenda mina. Amanda yabo ngithandana noAmanda. Okay. Kodwa ke ngithandana naye. Ngokophenyo lethu la masixoxa nabo bobabili kuyavela ukuthi wena unengane nalo onomzimba noma lo yesidudla. Mhlambe kwenzakale kanjani ukuthi wena uthandana nalo isilenda kodwa futhi wawusuzoba ningane nalo nomzimba oyisidudla? Bafo azi nokuthi ngaqala ngithini le ndaba bafo mangithi nje ngiqala ngiyachaza bafo. Bafo kwenzeka kanjena bafo. Ngangithandana naye uAsanda. Ngiyabona. Asanda uAmanda bafo Amanda ya. Ngithandana noAmanda. Lo isilenda ya. Amanda yini. Ukukuhle ku right angisasaxatshaniswa yini ngoba ngokhoze cebe umuntu wasemakhaya yabo manje unenhliziyo encane uyashesha uthi adube nje. Kanjalo ashesha idube. Kanti manje khona lo sisi wakhe le oyisidudla yabo. Ya unokuvela nje indishindishi nje ngiyapakisha bafo ngiyakutshela ayihleke kwafi into enje manje isenkingeni. Yakuzwa bethu. Bafo hayi manje nginokumbona edlula usisi yabona. Unokushama ke manje ikhona yaya uSibari ngasho kanjalo kodwa phela manje uSibari ngoba unokushama athawula mangikhona yabo angazi noma umuntu othanda ukugeza nabo manje ngisho ukuthi bebefika kwenzeka afike ehamba nayo usisi wakhe endlini efike ehamba nayo usisi wakhe noma mangikhona lapha ubavakashela ngibavakashela khona phuma eshaweni uyazi uma indoda nawe bafuka ukuthi yabona nje ilingo ziba khona bafo nawe uyayazi lonto. Hayi ngiyazi mfethu. Shuthu sise ngishayela inqa yona yabo. Ngiphatha ngalendlela lo siswayo le ebehluleka nakhona yabo ukuthi angiphathe ngayo. Manje sigcina sisi wakhe gcina manje agcine ngimsondele nami yabo. Ngendlela ungayi-understand noma angi-understandanga le ndlela le ilingo bafo yabo. Kudusa sisi wakhe kancane sase sinovashelana nje yabo. Ya cause ngathi ongcono akangilokhuzana ukubhobhobha yabo singachethi ongcono kwaThaphu ngoba manje uzobona dadwabo lo munye. Hayi kanjalo ayifike endlini usidudla hayi wena usidudla isidudla uMandla usidudla uyanyakaza usidudla hayibo uyabazi hayibo angayitshela ukuthi umuntu onomzimba ongawunyaza kangaka kodwa manje kwenzeka ngenye indlela nkabi yami. Sagcina sithola ingane ke naye kulokhuza. Nisathandana njalo nosisi wakhe lo isilenda? Hayi sasathandana sazibana nje kanjalo yabo. Lokho ngithi phela uzokhuluma phela ngoba mina angena lo muntu othanda ukukhuluma yabo ukuthi kanjani hayi. Agcine ngimuve on kanjalo ke njoba nje sagcina sinengane naye usisi esibeni mfethu obavele yabeka. Wayingane mfethu usidudla empedeni. No ukumbona lo muntu nomzimba engithi manje nje vela afike ngene phakathi ngisithele nkabi yami uyabona kodwa manje ngagcina manje kanjalo ngimthembisa umshado usidudla wena indlela kwakuyiyona hayi wena ngakutshela bafo
ngamkweletisa imali hawu athi sokwakho umuntu bengisazofika ke kuleyo iyona vele ngiyifuna kakhulu ke leyo wasuyithole kanjani nabafo leyo manje cha phela thina sike safika vele la sengingaxoxa nabo so njoba sixoxa nayo vele sengingaxoxa nabo so usufike kule topic vele nami bengiyifuna yokwazi ukuthi kufika kanjani la ekutheni ugcina umthathisa iloni hayi phela umama uyenziyazi na ukuthi ayisho ukuthi ubuyusha kahle umsebenzi hawu uyazi bafo thina sinomzimba omncane nje siyasithela bafo ngamthathisa iloni ke kuChabi lo Stofuze wine ngamtshela ngathi ongcono so kwakhumuzi yabona kanti ngithatha le mali le bafo ngicabange kakhulu ngijule ngalendlela le bafo lo ngithi ngizoyiphesha nje kancane kancane angayacanga ukuthi mina angiyeke ngiyabona because manje ulokhuzana ngavela ngathatha le mali le yakhe uChabi le ngangibolekile ngahamba malini 150 bakutshele kahle bafo 150 bafo lapho ngalobola udadewabo lo wawuvela ufuna ukulobola udade wabo noma washintsha umqondo mhlambe ngenxa yezathu thizini bafo lo naye khona ngangithi ngizomthatha na indlela akayiyona bafo ngoba manje uyanyakaza la muntu kodwa manje hayi bafo ke kumthembe lo muntu lo unokushaya amalegini eveze sona lesinqa lesephumethe ejimini sihlalela elegini eswini ivele yonke inkomo bafo ivele yonke bathina abafana le shuthi lento la ujwayela ukuyenza yabo shuthi angimina ngedwe engilingekile la shuthi nakwabanye wenza kanje bafo yabo shuthi mangilobola yena iningi inkinga engisazoba nayo yebo leyo nto le ndlela umthole ngayo basengamthatha ngayo bafo bohlulwa yini ngoba phela kwenzekile nakimina angiyayizwa into oyishoyo ngase ngithatha ke le mali le ngalobola ngaye kudadewabo ke bangaxabanana ingane lena ke kuvela ukuthi awuyisupport wena awuyondla ingane kuningi agcine sekukhuluma kithi asazi ke noma uyakusukela noma ubekhuluma iqiniso mhlawumbe ungachaza manje bafo angazi bafo ukhona uyazi ukuthi unengane naye ayibafo ushilo vele hayi ingane bafo ngeke ngimthembe lo muntu njoba ngishilo nje nasekuqaleni uthi hayi kwayona ingane le angithembi yabo ingakho nje ngingalokhuzani kahle ngingayondli nje sidala yona ngazama khona isancane kodwa manje ayingeke yabo khona lento ethi nje hayi angimina lo angimina nje nhlobo kodwa ke mubheka wena uthathe imali yakhe mase siyibeka kahle njoba nje kuthiwa impisi esendeni khona kwaMhlongo ngingakuveza lokho kusuke ixabana umndeni okay izulu sisho njalo okay so wena mubuka njoba uthatha imali yakwaMhlongo waphinde wayibuyisela khona kwaMhlongo because wena imali phela vele iboleke umuntu waMhlongo ebank waphinde wabuyisela futhi nawe khona kwaMhlongo yolobola umuntu wakwaMhlongo lo nto vele iyodwa yakha ingxabano kulabantu especially ukuthi abandawonye yabo uzogcina ubathathe bobabili noma hayi ufuna oyedwa umdingi vele lo munye isiphetho kuzoba isiphi futhi uzokwenza kanjani ukuze labantu laba bengaqhubeki bexabane because siyathola ukuthi abandawonye laba bantu bafo ngoba manje ngiyabona ukuthi ngathi ngizogula lapha kuSidudla ubhizi kakhulu iSidudla yabo ngcono ngiqhubeke nawo dadewabo straight ayikhenze njalo okwemali ngizozama ukuthi ngihlanganise ngipheshe ehambe isiloni leyo ngoba phela kwenzeka bafo kumele ilungiswe leyo nkinga leyo ngizozama ukudila ingane ke senza njani ukuconfirma ke yona ukuthi ngempela njengoba uyiphika ukuthi akusiye yakho sikuconfirmele ukuthi ngempela akusiyone yakho noma singangenelela si take over for ukuthi kutholakala iDNA test ongcono mhlawumbe singaya kuyona iDNA test ngoba manje hayi bafa ingeke akuyona ingane ijazi bafa nijazi la ubelala nawe nje lo muntu lona mfethu ngedwana yabo manje asazi ukuthi wedwa akusasho lutho lokho kodwa nawe ungathi ngenzeka uthola ukuthi mhlambe unyawo mhlambe olakho mhlambe ke
ikhande lomunye umfethu Yabona-ke manje uyibuka ukuthi uthi ngikhokhela bengesiwena unyawo-ke shuthi mina-ke kuphela-ke ngoba kushuthi phela unyawo lwami ile ngikhokhela unyawo nabafethu bobona-ke emakhanda aba nasey'ngalweni zabo-ke ayi mina kuyona eyami liyabafa. hayi ngiyakuzwa mina mfethu kodwa-ke ngizocela ukuthi mfethu ngoba sesiyikhulumile ngendlela yethu nathi noma ngendlela thina esicabanga ngayo ngicabanga ukuthi nazo lezi zinto kaZakamhlongo bavele nakho zikhona la eduze siseduze nakubo asiyilande zizoyikhulumela zona sizwe ukuphawula kwazo ukuthi ithini. Mana bafo hayi bafo ngeke bafo zikhona nazo bafo la zikhona nazo bafo. Cha phela abafethu bakhona bazohamba boyilanda njengamanje iqhamuka. Hayi bafayo asikho isidingo sazo haya singayeka bafa asingayibizi zona siyekeleni ngoba phela mkhulu umsindo ozokwenzakala uyabona nje usidudla nalo nomsindo usidudla ngale ndlela nje uyabona nje uzothi iqhamuke bengifuna imali yakhe ingane yabo iziningi inkazi ngizela nazo somtshela thina ukuthi wena uthe akusiyona eyakho nje somtshela ukuthi wena uthe akusiyona eyakho sengimtshele more than 45 usidudla akezo usidudla uzobona nje maye ngibona nje ingane imali yakhe ilapho nje kuphela bafu yabona nje manje nje ayi bafu ngizohamba mina uma ukuthi bayaqhamuka ngoba mfethu awuzukwazi phela ukuhamba ukuzukwazi ukuhamba thina sisukela ngoba besazi ukuthi sitsheliwe namhlanje ukuthi wena uzobungala sesiport namhlanje nathi asizeni engithi bafuthe ufuna ukukhuluma nami sesikhulumile nje nami kuphi okunye sisafuna ukukhuluma sikakaqedi kodwa sesifuna ukukhuluma nabo bekhona-ke bafowethu anisilandeleni bona usisibala Mhlongo ukuze sikwazi ukuthi sixoxe nabo. Bazoxoxa nawe bafo mina nangikhulumela lutho. Okay ngeke ukhulume lutho kuzoba khona-ke wena uthula ulaleleke. Asithula uyabo abanga ukuthi izwakala kangconywana-ke mase siyenza kanjalo. Hayi balanda Siphamandla sanibona. Yebo niyaphila? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Indaba mekudanje loyani? Hayi ngoba vele ukhona la inkinga kubalekile noma ngama lapha kodwa ezilong ekhona uzokwazi ukuthi ukhulume naye akuzwe anikhuluma. Ngathi ngamzwela eduzane manje ngingulapha ngizomzwela kude meme kude kanje ekhoneni. Kodwa ngicabanga ukuthi ukubaleke kakhulu ukuthi uyamuzwa ukuthi umzwele eduze noma kude ezilong umuzi ukuthi uthini. Cha mfethu siyabonga ukuthi nisihloniphe nani nifike uyaphila kodwa. Ngiyaphila njani nini? Hayi siyaphila nathi. Cha namhlanje ke angifuni ukuthi ngize ngande kakhulu umfethu since naye ekhona. Umdlalo usuyakuveza kubeka cace bha ukuthi lengane othi wena eyakhe naye akuthemba ukuthi ngempela yakhe. Yazi angiqali ke nje ukizwa ke leyo ayiqala ukufika emadlebeni nami naye sekwakusho lokho kumina ngamtshela ngathi lento ayishoyo ayikho umuphi umuntu wesifazane ongahlola ukwazi baba ingane yakhe ngiyamazi mina baba inganyama nangu baba inganyama uye lo into ayivezile la uveza ukuthi wena njengoba wamfenza ngoba namanje lo akathemba ukuthi lento wayenza kuye akathemba ukuthi nakwabanye uyayenza baba sorry but abantu ngakufenza mina ngize ngifetha kwaqalephi yabona ngishila sinengikhulume nalomuntu lo mboyo kokuqala kodwa mphendule mfethu ngifondele nje ngishila ngathi ukuma wakho le kude nami ngeke ngizokuzwela kude ngisondele wangifenza abafo ngaze ngabona ukuthi yabona ayikho lento le bafo wangifenza ngaze ngabona ukuthi ayikho lento bafo ngimshaya mina ngenza lokho kwena bana wakwenze njani siyakhuluma lana musukusondela wona usondela leyo indoda yami eyami indoda yeke wayifenza kwanele wayifenza kwanele wayifenza nje kwanele kwaba right wena owakuthola wathola imali yakho kwaphela kanjalo ngofuna ungithulele ngoba liyayingeni wena yakho manini mina ngicabanga ukuthi sisiwami kule mali yakho lokhu complaining ngayo asikho isidingo sokuthi lokhu complain ngendaba yemali because imali yaboleko ebank yaboleko usiso kwaMhlongo yaphinda yazolobola kwaMhlongo egcekele lilodwa okushutha ayikho vede lento abayenzile because vede imali yami ibuyele ekhaya abazali bakho phela bakwazi lokho bazi ukuthi imali yafikana nawo mfethu eyami imali yabuyele ekhaya angithi wayibuyisela ekhaya shuthi wena okuzomele uthola imali ozolobola ngomfazi wakho ungibuyisele leyami angibuyisanga imali mina good boy wenzani
Angibuyisela ngingayibuyisela. Thola uzomlobola umfazi wakho uma usungondlela ingane. Mana wafunani nafuna ngayibuyisela. Ngifuna ungondlela ingane ke bhuti wami. Yabona ke ingane. Ingane yabani? Sethule indabeni zengane. Uyabona ingane. Awunangane. Uyabona nje njengoba asinangane. Hayi yabonini manje. Kanjani? Kanjani? Ngizokushaya mama mase Kanjani? sonakele Ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenzani? Ngeke ngikuthande ngengane, ngeke ngikuthande ngengane. Yaba, usiphoye ingane yaba ingane. Yaba. Shuthi mina ngayimithisa ngavele ngaphenduka uMaria ngamitha. Ngawuvuka ekseni nje sengikhulelwe ngayimithisa. Hayi wamitha ngempela. Mina ngizama ukuthola la. Mina ngifuna iqiniso kuyo yonke lento le. Isidingo sokulokhu nixabana nifuna ukubambana angisiboni isidingo sakho. Mfethu uzolokhu ungisiza maqhuba le drama. Mina angizwa ne drama bo. Mina into ebengifuna ukuyithola la sisi. Lapha sixoxa ngolunye usuku kwavela ukuthi wena uyiphethe kahle. Yabo? Kwavela kuba lokho mhlambe. Okay, ngizoqala phansi ngireverse. Why kwaba isiphi izathu esadala ukuthi uthathe indoda kasisi wakho? Angifensanga ayangishela ngasho ngathi ngashela njengawe. Wathi indoda kasisi wakho ngabuza ngathi ibhaliwe yini esiphongweni ukuthi eyasisi wami? Ayibhali njengayiphi yake yabhalwa. Mase ube ngathi ngiyamsukela. Angithi mase ube ngathi ngiyamsukela. Ngempela wenze njani ngathi uthi udadewabo lona uyenza kanjani njalo? Wena uyenza kanjani lento uthi ulale wena nodadewabo bomuntu wakho wena? Uyenza kanjani lento uthi la uteruza ngami mangikhona endlini uthi ngenze njani? Mana. Ngenze njani? Wena ujwayela kabona sikamanje. Bona izinto lezi enginazo mina azikwanelisi shuthi Nyanda. Angikwanelisi. Mama mina ngumfana mama. Ungithanda ngokwanele. Yazi mama ayikho into engadlula lokho futhi mama mangathande nawe. Naku ubona izinqe ezinkulu. Ubona izinqe ezinkulu futhi mina lezi zami zincane. Uyazi usathana ufika noma yinini usathane ezosinga. Umuphi usathana wena ngifuna umkhomba usathana ngifuna umbona yini usathana ngizomkhombisa usathana ngifuna umbona usathana wena. Ngifuna umbona usathana uyangizwa ukuthi ngithini kwena? Ngifuna umbona usathana. Usathana ufika. Shuthi phela uthi mina. Shuthi ubiza mina ngithe thula wena. Wena ubiza mina ngosathana. Manini bafuna. Usathana phela. Yini manje ngishilathi mbambe. Nami usukubaleka nawe ndoda mfethu usabuka isifazane mfethu. Hayi manje yabona manje ngizolokho enginola athi ngisanendlela. Nginendlela manje uzolokho engibambe ngitapu yabona qasha uyinkinobho yabona nje. Mbambe nje umpresse kanje ngeke kwenze lutho. Uyambona umuntu ungakanani umuntu uyambona nawe ungakanani umuntu yabona nje. Manini. Ngiyeke nawe. Ayikho into esexoxa la. Uyambona usidudu phezulu usidudu yabo. Miyeke. Mina into engizama ukuyithola la ukuthi sisi wena uthi indoda ayibhaliwe angithi usho njalo. Indaba awuvula isigqoko lesibakubona ubhaliwe nesiphongweni ukuthi Amanda vula isigqoko. Angigule ekhanda sengizobhedula isigqoko ke. Shuthi awubhaliwe kangithi. Shuthi bekufanele mina ngimbhale. Shuthi wena wakwenza amabomu ukuthandana nendoda kasisi wakho. Wena kungazi utho wami ngithe ngikhulele wena. Owazi nje. Owakho. Indoda yami. Inkinga iqala lapho uthi nihambe nifaka uyami emadodeni. Akuyona yakho. Eyakhe. Hayi wena. Eyami ngithi. Hayi wena. Usho mina uthi yami hayi ukuthi yethu. Uyabona yini manje? Animnikana amanzi nange sevuka amadlingozi bandla. Ugel animphena amanzi. Mina angisibona isidingo sela ukuthi kuze kubandana ngezandla. Ngifuna ingane le angayondli angondlela ingane le. Angisana ndaba ke nabo ke abaqhubeke nabakwenza ngisebeloboleni. It's fine. Abathathe ingane ke. Abathathe yona le ngane ke. Baqhubeke nempilo yabo. Manini sizoyenza ibe simple lento le because ngiyabona kusolokhu kuliwa kubanga umsangano. Siswami umfowethu lo akaphika ukuthi uzoyondla ingane. Mfowethu angithi uzoyondla ingane kodwa uthi umfowethu engathithi kungaqale kwenziwe i-DNA test. Then after that ke lapho ke kuzobe sekuqhutsheka ukuthi soyenza and yabo mase ngisiyenze le DNA mase kuvela ukuthi le ngane yakhe yabo zonke lezi imali zami ebengiyondla ngayo le ngane le uzobe seyondla sekudablishekile angeke ngiqhashaza umfana mina ngalethe enye imali lapha yabona le mali yafuze kwabe nje futhi yabona nje yenza izinto eziningi kabi inkomo eziningi kabi yabona ukuthi umuntu lo ukuthi ungijwayele uzosiza ngani kumshaya uzosiza ngani kumshaya uzosiza ngani uzosiza ngani uzosiza ngani ndimaza ngempela akakuthandi uzophuthiswa bafana umuntu uthando lwangenzelani uthando lungisiza ngani uthando
ngifuna imali engane mina Asenze DNA ke. lungile bese nithola ke imphumela ke leyo ngane niyayithatha Uzoyonda vele, uzoyonda. Makuthi yakhe vele soyithatha. Ngizonikeza yona niyithathe. Soyithatha vele. Ngeke ihlale nawe vele makungayona yakhe. Ngeke vele ngize ngigcine ingane mina yenje ngoba umgodoyi lo. uMatasa uSidudla akayazi ingane yabantu akayazi ingane yabantu egcineni injinjalo engilumileke Sidudla Ngithi ngilunye yenje indoda kasisi wakho Umgodoyi. umgodoyi kasisi wakho okulumile okusalayo umgodoyi ngisho kuthiwa nawe usazomluma ngeke bafo ngiyaluma ithambo ngeke ngiphosela ithambo ongalumba Iliphi ithambo kodwa uyabona Sorry. mina ngisafuna ukuyithola lapha ekutheni sisi wami wena endodeni kasisi wakho wawuzu ufasa ithawulo liqathaza kwasekwenze njani kwasekukuphi yayingekho indlela ukuthi ungaqoka ingubo mhlawumbe noma ishapansi mase ukwazi ukuthi usize umfowethu wenze njani ungathatha indoda uyefa egcekeni singakhululeki thina manje ekhaya ngingakhululeki mina ekhaya ngingakhululeki ekhaya ngoba nakho khona yena egcekeni manje mina kusamele ngikhululeke Hayi wena kusamele ngikhululeke kumele ngigqoke-ke manje-ke ngikhaveke manje-ke manje ngingakhululeki ngenxa yakhe akambohlala kubo naye uma kuthi ndoda khulu ukuvakashela ngayivakashele kubo kwayo mana okay ke Yabona into ebengisho mama wait Wena uzothula. manini mosana uxabana okay usuligqokile ke ithawula lakho waliqathaza angiliqathazanga bakithi wenzakalani kona wonke umuntu wenzakalani kanti ngendlela nize niqala ukulala ngoba naqala ukulala kuyavela ukuthi naqala ukulala esathandana wakwenza kanjani lokho wafika ubhuti lo ezombheka ekhaya kwasho ukuthi wena wabotha ke type ya no lo wayengekho athi wayesethekwini mangaphosisi mayifika ufika vede ngizogeza ngibhincile ithawuli ngimtshela ngithi akekho amando usaphumile wahlala phansi uhlala phansi kanjani into umuntu akekho ngiyangibona ngibhincile ithawuli ngizogeza shuthi naye vede wayeyifuna lento ayithola nawe wamnika ngamnika ke wayeyifuna vele kodwa at the same time wayeyifuna nje wayeyifuna kumele ngenze njani waphela wayeyifuna wonakele lo muntu lo Yimo wonakele ubolile phu Anigcinanga ngokuhlala phansi. wathi angene ukhona ekamerweni yazi akashonga ukuthi usethekwini wathi angene hayibo dukuduku uyahamba ekamerweni yazi uwisithawula Ndisekamereni. ngangithatha edaningi lapho uya hayi waliqathaza ithawula nawe mfethu wazi ukuthi amantombazana ndawonye wakhetha ukumlandela ekamereni simayiqashaza ithawula lutho Wazi nje nawe ukuthi uvukelwe nje. kanjani Wazi kahle ukuthi usiswami wavukelwa wena. angivukelanga ngaleso sikhathi ngamqoshela ithawula ngamnika madodeni ke lawa amanda ke wavele wangiqabula angazi noma wayebonga noma wenzani kodwa manje wavele wangiqabula ekuqabulela ukuthi ubonga ukuthi umuntu ithawula Ubonga ngiyabona lesathuma ngisazi simanga sinjeyana nami ngasho ukuthi sisi wakho angazi unomusa noma unani yabona nje ngathuka shuthi saphana mina nawe umusa shuthi sa exchange Manje kuthiwa ngesilungu Saphana kabili na ingane manje bafo mayingiqabula kanjalo sesisha exchange ungibamba umuzi wami bafo ungibamba umuzi wami bafo umuzi wami vele ukonakala kakhulu bafo yabo lokho akwenza kumina namhlanje siswami bheke lo usazokwenza nakuwena lo yinja le ngisasho namanje ukuthi uzoyifeed njoba nawe wayifida ngayifida konke ngayifida ngayinikeza nemali ngaphezulu inja yakangiluma egcineni sophinde naye imlumeke hayi mina ngeke ngize ngithi nzisi wami lento yakho kodwa iyangixaka wena waba wrong wena indodeni kasisi wakho wawuzu uma engekho sisi wakho edrobheni usuthola ithuba lokuthi ulale naye akwenzekalanga ngamasibomu njengoba bengichaza ukuthi wafika engekho mina ibuvela ingixakeke lento uma usuku ukhuluma ngokuthi iphutha akwenzakalanga noma kwenzakale ngephutha iphutha kusuke kuyinto enjani azagumula ibhloko ugumuli and yabona ke lo mbuzo shuthi kanjani iphutha njani awumbuza ukuthi yena iphutha njani mina kwaba iphutha kwawo ithawula yena umbuzo ukuthi kwaba iphutha ithawula mawuyifathile uyakwazi ukulizwa ukuthi liwe ngoba phela wagumula waze waqeda yena mina vede ngangaqola ngibhincithona ngoba ngangiyogeza awubuze ukuthi kwaba iphutha nakuyena ukuthi wagumula kwasala enqunu nawo kwaba iphutha nalokho kwaba iphuthani anothe phela kwaba iphutha
Uyabona bafo ngokuchazele mina bafo. Kwenzeka isibhuduke ezingasazi. Isibhuduke ezane engingasazi bafo ngoba ngathi ngimqabula nje usenkumula iskiphi. Ngitshela ukuthi mhlambe angazi ufuna ukusibuka kahle ngasigumula ke nami. Uba wagumula. Bani wagumula? Hayibo wena. Angikugumulanga lona. Njengengane wavuma. Mina phela ngitsho ufuna ukubona igama laso, angithi ufuna ukubona igama laso. Wena zaseyishone ephizandla uzugunyulwe. Zaseyishone ephizandla zakho. Mina phela ngithi ufuna ukubona igama laso. Igama leskipa indlela kasigumula ngaso mfela ephuthuma uyabona wephuthuma ngathi angimdedele abuna hayi wawuhlosile shusikade vele umbuko indaba uyabhayiza kwafanele ukuthi ulokhuza azayigumula wafanele umlekelele fast sorry kodwa wabheda yangibhedile wabheda bafo ngishilo athi bambani nosidudu uyasondela nje ngisesadini lakho manje ufuna ukumshafa angeke ngize ngimshaye angitheno lo akushongo lutho lo bangeke ngize ngisamshaye inkinga ngifuna imali yami mawukuthi imali yami kodwa ayekuyithola akangiyingane yakhe ke umuntu umuntu akathatha into yakhe mana-ke ngoba mina yabona manje izolokhu ikhulunywa nje le nto mina ngiyiboni izolokhu ikhulunywa nje kanje emva kwe-DNA siyaba khona isisombululo yayithatha ingane yayona uzoyithatha good izoba simple lento le izoba simple lento uzoyithatha ingane usiso wathatha iloni kufanele ukuthi kuhanjwe kuyokwenza i-DNA test iqala then ke mase kwenziwa i-DNA test kutholakala ukuthi ingane akusiye kamfowethu indaba uthi akusiye yakhe cha ngisho ukuthi akusiye if kutholakala ukuthi akusiyona eya yabona kusho kahle ukuthi if manje soke wathi akusiye yakhe okay sengicela ukulungisa good if kutholakala ukuthi ingane akusiyona kamfowethu uzophoqa ukuthi wena hamba othatha iloni futhi wow ngoba ngigudi sisema loan vela ngithi ngathi isiphiwo sakho lesento lokuthatha imali mhlawumbe iyona into wazala uyifumbethe hayi mhlawumbe ngafumbethe sakho sisema loan ngihambe ngondla izinja lezi okay wena ngithethula wena unemali yokondla amadoda kusiza ukuthatha iloni mana nawe sisi omncane mina ngiqondi noma uthatha iloni noma ufike edayise lapha embuye nemali understand ngempela mina azangazi ngempela uthi ngempela isidudla ngishulathi mbambeni ungasuyeka indoda yami singaba nepeace wena ngithethula singaba nepeace wena ngithethulele wena ngithethulele angeke ngize mina ngeke ngibangibala nimbambe bandle isidudla mali yami ayidla lo nengane uthi ungishiya nengane angithi nibanga nje into engasile yabo iningabe into enganixabanisi yabo nawe Miss Loan yesisomoya Miss Loan hayibo yabo bhuti wami nawe mawuzokhuluma into engayini sorry Asanda sorry thank you okay so ke into engicabanga ukuthi mina isombululo engicabanga ukuthi size nazo nanokuthi into engifuna ukuyithola ke la kunina nobabili sengiyakhipha mfowethu abakini abazali bakho abazali benu banalo nolwazi ukuthi leli lobole belifika kwaMhlongo abanalo imali yakho abanalo why ungabatshelanga wena abanalo nje why ungabatshelanga ukuthi i-boyfriend kalolo oyithathile wena waboleka iloni wayinika yona yabuya yazolobola hayi bengifuna ngiqale ngi-address naye angithi ngathi ngiyazama ukuyikhuluma naye wenza lento ayenza njengamanje la kumina ngithi yabona ke manje sizoba isidingo sokuthi ngobize wonke umndeni nguqoqo nguutshela ukuthi la malobola wekho imali yami lena ubaba wengane yami lona uthini hayi akabatshele kulungile akabatshele ukuthi abatshele yonke into futhi lezi ngane okuthiwa cha sihlawulwanga yabona bizi kanje ungabaleki angibaleki baba angibaleki cha ayikho inkinga so uma ukuthi nina niyavuma ekutheni hayi khuleka mfethu khuleka so uma ukuthi wena uyavuma ekuthenini sizofika kuyifamily yakini kwaMhlongo siza ukuthi senixoxile mhlambe kube isixazululo esiphi mawukuthi futhi anikwenzi lokho
mina ne-team yakwaJabula Ujule noma nenge-team la kwaJabula Ujule sofika sizokwazisa umndeni wakini. Eyi angazi noma eNkandla siyokwazi ukusuka la sifike eNkandla, angiboni kodwa ukuthi sokwazi ukwenza kodwa ngabona ukuthi silenze uhlelo lokuthi sifike kini nobabili sibone ukuthi isixazululo kuba yisiphi. Mawukuthi khona omunye okufanele ayothatha iloni khanje kothatha iloni kwenziwe izinto zenziwe. Hayi angikho good ke mina Namsengayehlakele akusiso nhlobo isiphiwo sami. Kanti uba isiphiwo sakho kanti uba Nguthatha amaloni. Sengayidilika leyo nqola. Miss Lone Ngithe leyo nqola sengayidilika. Ngeke ngenza into kanye empilweni yami sekuthiwa nguMiss Lone. Senginesiphiwo. Ngayidilika leyo nqola. Ngabona ukuthi izinja. Hayi ngeze kubuyisele ngama amakhamera okuzizame phela. Ukuzizama. Ngazizama nje. Ayi, bafethu asivale bathi sekuzoshawa mina manje. Asivaleni bafethu. Ngiyacela ukuthi babukele iningi lapho ngasemakhaya nicofa usubscribe nisilandele kuzo zonke inkundla zokuxhumana sisazophinda sibuye kuMiss Lone nawo ke umndeni wakwaMhlongo so sizoza ukuthi namanje sangibiza ngoMiss Lone sibindi sakho yimi wakususa la osuka khona ngikubizela ukuthi uzongisiza la namhlanje uhlangene konke nabakubalekeni mafu uzongibiza ngoMiss Lone uyabaleka na athi ukuthi ngibalekela ngibaleka ufuna ngipitshise manje ufuna ngenze njani bafethu ayasivala ngoba ngiyabona uzogcina ngibe nenkinga papa yini hayi papa yini babukela ngasemakhaya kodwa sisazi wemndenini waMhlongo nezigora ke manje ke ngoba hayi ngeke ngimele ukushawa mina cela sidibane ku-episode elandelayo sibone ukuthi senza kanjani ukulesi sixazululo kule nkinga yakwaMhlongo papa yini